UBarnau wayengukapteni esiteshini samaphoyisa eDundee enhla nesifundazwe saKwaZulu-Natal. Waxoshwa embuthweni ngo-2021 ngemuva kokutholakala nezidakamizwa. Uboshwe ngo-2023 ngezinsolo zokwakha itulo lokubulala uMajor General Francis Lambert, owasinda kabili etulweni lokuzama ukumsoconga phakathi kukaNhlaba noNcwaba ngo-2023. The system has showed today that yes, justice can be served. It may be delayed a little, but it will be served. I want to thank my lawyer, Mr. Pariachi. He's been working and fighting with me since 2023 in Dundee against this Panau and his cronies. Ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi leli cala lidweba isithombe esibi ngamaphoyisa. Lo muntu lo umsolwa kuleli cala ubekade esebenza nathi embuthweni iminyaka ewu-39 yonke. Ubesesalelo inyanga ezisithupha kuphela ukuthi athathe umhlalaphansi uma simxosha emaphoyiseni ngokuganga kwakhe, ngoba ubeyidayisa idakamizwa, ebulalela iy'ngane ey'ncane zemakhaya. Kodwa sibonga nje ukuqina kwakhe uza kwethu lo ukuthi yize kade abantu befuna ukumbulala kabili hhayi kanye, ukwazile ukuqina. UMkhwanazi uthi baqaphe ndawo zonke ukubulawa kwamaphoyisa. Sikubheke endaweni eningi ukuphepha kwamaphoyisa, sikubheke emphakathini, siphinde sikubheke nakumaphoyisa wona uqobo lwayo. Njengoba nje sisebenza samaphoyisa, sithembele kwaza kwethu ukuthi basivikele. Ngiye ngithi uma ngimile ngibheke phambili ngazi ukuthi ingemuva lami khona uza kwethu ongigadile. Kuba kubi-ke uma ngabe uza kwethu lo kuyena fanele ngabe ungigadile, kube yena ongithengisa egebengwini, ngoba kuyenzeka nalokho. UBarnau uphenywa ngelinye icala lokutholakala kwekhanda lomuntu ebhakedeni ehhovisini ayelisebenzisa ngaphambi kokukhonjwa indlela embuthweni wamaphoyisa, nokusolakala ukuthi kungenzeka ukuthi ngelesisebenzi saseplazini esabulawa ngabalimi ababili abamhlophe sangcatshwa ehlathini ngo-1996. UBarnau uyena owayehola uphenyo kulelo cala lokubulala.